Sanibonani wengane zakwethu, ake nginimelela phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili e-radio Enkezo. Mina igama lami ngumfeza Ntuthuko Ngakhumalo bathi la sibona amakhomedi. Ngala kwethu-ke bakuthi usemusha kuleli khasi, sophinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare kanjalo futhi-ke nokungilandela ku-Facebook @radio Enkezo ZA. Ngane zakwethu-ke laphana sikubona emculweni kaMaskandi kumnandi kakhulu laphana-ke kuzimalanga umculo wegospel uJumbo usevele wakhuphuka laphana ngokuncoma ingoma yegcokamelisha. Kuzokhumbuleka kwengane zakwethu ukuthi-ke kulezi nsuku besilokhu silinde njalo iy'ngoma zegcokamelisha-ke ukuthi zisendleleni. Ziphumile-ke ingane zakwethu ingoma zimbili laphana. Khona ingoma ethi Shephisi ejezini featuring uNomcebo Zikode, kanjalo nengoma ebeat iyodumo laphana-ke laphana featuring Shuma Who laphana ethi-ke igushi-ke laphana. Ngaza kwethu zimnandi kakhulu lezi ngoma zatholakala ey'nkundleni zokuxhumana-ke ey'nkundleni zokudayisa umculo ko-Spotify, ko-Deezer, ko-YouTube. Ziningi kakhulu ey'ngane zakwethu iy'ndawo enaziyo la khona esilalela khona iy'ngoma laphana-ke online. uJumbo ufike wabhala ku-Facebook wathi bafethu ngicela neseke nanguManqele sihambe siye ku-YouTube siyobheka le ngoma baculile kakhulu, muhle umsebenzi ngiyanazi ke ninabalandeli bama nehlulwa lutho, hambisani isipheko sama-views nama-ke wangisiza uManqele wangiphekisa, asiphekisaneni back. Ngiyabonga wasethi up lapho wasefaka yona laphana isithombe sayo ingoma ku-YouTube ibonakala ihamba kakhulu laphana, ihamba kahle kakhulu lapha ngesikhathi afake ngaso ebekade ina 5 minutes laphana kodwa sina 30,571 views-ke laphana. Ngithe ngabe ngikhuphuka ngiyobheka-ke ngabona isi-39,000 yina 4 hours iphumile ingoma-ke esingeke size singabazi ukuthi laphana-ke kuyophela iy'nsuku nje ezimbalwa iyobe sihlanganisile imiliyoni elaphana-ke njengazi ingoma ezenjwayele laphana eziphuma kulezi nsuku. Kuzokhumbula ukuthi le ndima yokubuka umculo ku-YouTube sokuyindima yaziwa kakhulu nesejwayele abantu laphana abathanda uMaskandi sebayijwayele. Singasho ukuthi-ke sokulula ukuthi-ke bangabe ukhipha ingoma laphana isheshe ithole ama-views amaningi. Ngaze kwethu into enhle lena esibona yenzakayo emculweni. Kuzokhumbula ukuthi abantu abaningi bebanenkolelo ukuthi uJumbo akazwene nomthandeni ngoba nakho uJumbo usikima nokhuzane, kodwa kuyabonakala ukuthi kangathi lezi nkolelo ziyinkolelo zeke laphana abaculi babambisene futhi bayezwana. Into enhle-ke sithanda ukuyibona kakhulu lena, sibone futhi kuqhubeka nakwamanye abaculi laphana bakhona endimeni-ke ingane zakwethu. Ngakuthini mhlawumbe kwakukuphawula ngalolu daba, ake sivele sihlale comment section ungitshela kabanzi ukuthi lithini lwakhovu ngalolu daba. From mina sibona ingane zakwethu sengiphuma njena, kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo ku-video elandelayo. Subscribe aniphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.